Sibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngezinto eziwu4 ezenza ukuthi abantu bezizwe kube yibona ababusayo okudlula thina banikazi bezwe bala ezweni. Izathu eziwu4 ezidala ukuthi thina siphile ngokukhangezwa abantu bezizwe, noma ubani ofika la ufike azodla noma azodla ifa lakhe noma umbuso walelizwe, ngaba belungu, ngaba amaPakistani, kungaba amaNdiya, ngaba noma uluphi uhlobo, but ngifuna ukufocus abelungini. Nazi izathu eziwu4 ezidala ukuthi abelungu babe ngaphezulu kwethu in such a way ukuthi nathi sesize sikhiphe ngomlomo sithi mangase khamba abelungu singayini. Sesize sikhiphe ngomlomo sithi abelungu yibona abayinsizwa ngempela, kusho umuntu omnyama. So nazi izathu eziwu4 ezidala ukuthi basidominate. Number 4, we prioritize izinto ezirong. Yabo laba bantu abelungu ba prioritize umnotho. They know deep down inside without imali, without umnotho, without umhlaba awilutho. Sizwe ngakhuluma nje uthi umhlaba wethu kusizingalutho lokho. They prioritize umnotho, imali, ukungenisa imali. Thina la si prioritize izinto ezirong. Yazi si prioritize bomnandi nje. Yabo kuma entertainment emabholeni yithi uzuzusho ukuthi umtawuka uzawina ezami, utholeni ngalokho. Njengoba bewinile u7 million nje khona isha ayitholile mhlawumbe yokuthi uthenga igross endlini uthola ngalutho. Isikhona into ezoyithola engane zakho uthola ngalutho. Prioritize bomnandi. We are so distracted. Isemasontweni yithi sisonta kakhulu. Abhizi nje nomnotho bona. Imali esispenda utshwaleni ngenyanga, imali esispenda utshwaleni nasemaphathini nasebomnandini. Yabona lo mali mangasithiwa for 5 years siyama kancane indaba zobumnandi. Ake sakha ama skills development center emalokishini. Ingane ezincike ngama container lapha zidla ama drugs, ezinye seyidayisa ngisho nangemzimba. Yini, we are prioritizing izinto ezirong. Kuyokuthiwa nje ake spend 5 years sima nje indaba zobumnandi ngoba vele ayisizi ngalutho lento ekugcineni. Sakha ama skills development center emalokishini, ingane zifundisa ama skills. Ingane zize nama vision nama ideas ama business zisupport ngalezo imali eziya into waste. Imagine nje imali esispenda utshwaleni. Imagine ama billion yithi bantu abamnyama who are consumers. Si-invest kuma skills development center, ingane zifunda ama skills khona izokwazi ukuyiphilisa, ziphinde futhi zinikwa amathuba zifundwe yithi. Into esingayenza le kodwa manje we are prioritizing the wrong things. Labantu ngala badila nomnotho nje, labantu ngala bayasponsorishana, labantu ngalana babeka imali zokuthi zisupport ama ideas ezingane zabo. Kuzothi number 3 sishawa i-education system. Bahlula nge-education system. Yabo education yabo nale yethu akufani. Yazi futhi ihloniswe kanjani? Ezabe izikole school fees u50,000 ngonyaka mhlambe. Ziyabiza. Yazi sakho njani? Ufunda mahala. Uzujabule, bafunda mahala abasikhokha school fees. Akekho umuntu ongamanamba efundisa ngene ngo50,000 ebe azi kahle ngamhlophe ukuthi ngiyathola lutho in return. Ngala ezothi ingane zifitwa theory. Most yaleyo theory useless. Ezabo ngala zifitwa theory irrelevant, how to make money. Zifitwa theory futhi ehamba nepractical. Ethi ingane ngala kubona ifunda ngehlo, ihlo isuke liphethe kanje. Eyakho isuke ifunda encwadini. Nakhona kuleyo ncwadi zayisherisha. Ethi ingane ifunda about businesses, zithi ifundiswa zithathwe ziswe enkampanini ezinkulu. Ngeke ngizisho ngamagama. Lezo inkampani ezinkulu zivele zisponsorishile vele isikole sazo. Iye phakathi enkampanini ibuke ukuthi okay kwenziwa kanje i-balance sheet le, i-production bani lena, i-HR le, zibuke live. Zithi mayivaliwe ikole ihambi iyokwenza i-training khona, i-practical.
yabo wona uxosha theory ngala kuyothi kuqamba kuphela eyakho ingane isiya apply umsebenzi iya reject ngoba kuthiwa kudinga experience ya 3 years le yomlungu iya apply ngala i-experience vele sinayo inama reference. It's a system. Khale ngaphandle yakho ingene yakho ngisho ngathi uhlanipheka kanjani yakho kodwa i-system zoyikhahlela. I-education system iyona futhi abasibitha ngayo. Lezi ngane zifundela ukuphatha, asifundele ukuthi zifuna umsebenzi, no. Zifundela ukuyophatha. Sina ngala sifundela ukuyofuna umsebenzi. Nakho kodwa graduate, obani bebe graduate abaningi, abagraduate ukuthi bayofuna imisebenzi kobani. Education system. Ayisinika ama-skills, ayisifunde izinto relevant. There's no practical. There's no way ukuthi khona umuntu ongakhipha 50,000 ku-education kube khona ozofunda mahhala. Something is wrong there. Something is wrong. Bese ukuthi okosithathu ama-skills. Abelungu ingane yabo, ingane yomlungu ithi khule ekhaya khona ibhizinisi vele. Ngaba benza plumbing, kungaba benza tiling bese beqasha umuntu omnyama azosebenza. They have businesses. Ingane ikhulele ekhaya likhona business. Sina we always dream and glorify umsebenzi. Ufuna umsebenzi. Yabo? Umuntu umezama ukwenza ibusiness nakhona akasupport ngoba kuthiwa yini lo yenzayo ingane ngofuna umsebenzi. Ngala umlungu ingane ithi ikhula ekhaya vele khona ibusiness. They learn ama-skills. Then ama-skills iwona abawasebenzisayo ukuthi bakhe ama-business bawadlulisele nasey'nganeni zabo ziqhubeke nawo. Thina nje we dream about umsebenzi. Meke nje wakhuluma umuntu omnyama ozama business ohlekwa akhulunywa angiphathi khona meke wahlupheka ke mhlawumbe esaphusha iphupho lakhe we. These guys they fight ukuthi bathola ama-skills. Abafethu labangaphandle eAfrika sebeyibambileke leyo ngoba nabo imost yabo ba-skilled ingakho sebeyila sebezodla umnotho. Because sebeyibambile vele ukuthi you need to get a skill and the skill isona sokusiza ukuthi ufake imali uphume endabeni yomsebenzi. So number 3 they get ama skills labantu abasidominate. Bese kuzothi number 1 mabenza izinto benza ngokuhlanganyela. They know very well ukuthi when they operate as a group, they operate as a pack. Yabo? Ngala thina we are so divided. And it was not by mistake. Asikwazi ukwenza izinto ngokuhlanganyela. Umuntu omnyama ufuna ukuthi ayibone engcono kunabanye abantu and we were trained to be like this. Kanjani na? Bekuwukuthi umaster mehlele endlini kukhona ama-slaves lapha. Asebenza ensimini ubekathatha sisodwa islave athi sona sizokwazi ukungena endlini. So lento subconsciously yabatrain abantu abamnyama ukuthi for mina ukuthi ngikwazi ukuyohlala nobasi lapha ngiyohlala nomaster lapha endlini kumele kugudluke loyo. Nayo lo ngene endlini uzibona engcono kunalabo abanye abasensimini. So lento yangena kuthela abantu abamnyama till today. Umuntu omnyama akafuna ukubona omunye umuntu omnyama eyaphambili. Meka wabona umuntu omnyama enza kahle uzibona ngathi uyahluleka ufuna ukumgudluza. Nomunye umuntu omnyama akafuna ukusiza abanye abantu. Because kumele hleze engcono edunyiswe eglorify. Yabo? So as a result we are so divided. Asikwazi ukwenza izinto ngokuhlanganyela because kumele kuhlezi kungawe umuntu omnyama onothize. Yabo? Ufuna ukuthi uhlezi ubonakale ungcono ngeke ukhiphe imali uhambe bangaki nje abantu abanezimali abaphezulu actors or singers whoever abasponsorisha izikole emalokishini ngemali engampela serious bancane mekuthi bakhona kodwa bangaka abaglorifyayo ukuthi mina ngihamba ngemoto enjena ngifake iwash la 10,000 mncane 10,000 ngifake iwash la 100,000 ngidle indawo bangaki nqaba because kumele hleze evele ngathi ungcono. Sizofunda nini ukwenza izinto ngokuhlanganyela. So le mhlasa funda futhi angazi ukuthi mhlawumbe sokwesifike lesikhathi sikanjalo kodwa mhlasa funda ukwenza izinto ngokuhlanganyela. Mhlawumbe sizoba nalithi futhi nothi mhlawumbe then siyokwazi ukuthi sibe la kumele ukuthi sibe khona which is on top. Sibaningi kabi ukuthi ngacontrol abantu abayidlanzana kanje basicontrol impela basidominate. Size siguqe ngamadolo sithi mangase khamba belungu singayini kusho indoda endala. Izo 4 izathu edala ukuthi abantu bezizwe
babuse nje over thina sibe ingcilebane thina. Ngiyabonga.